We're back with another reaction video from Sesanati Studio. So let's continue with our reaction. Utikat lam, ungagoduka. Ngizokubona kusasa, ungayikhathazi ngami. Imali wena sesembuza wena lo muntu ebuka le video uma so uma wena uqeda ukushaya umuntu yani wena nalowo muntu anizwana umuzovuma yini ukuthi nibe sesquadini esisodwa yabo ngisho noma kuthiwa bakuthembisa malini wena nje uma ungeke ufile le connection nje bethu engahambi kahle uma uzovuma uma ungeze uvume comment down below. I wanna know. Ngimqali. Nayi. Angibhaqi. Ngimqali. Oh, ngibhaqa. Dlala phela. Sivela basibadabula ngempama. Siyabasabisa. Sithathe leya mali. Easy. Hey. Sambini. Sasimusha isikhathi. Sorry. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Abafana about 6 bashaya amantombazane awu 3. Sorry bafethu. Ningakhohlwa bafethu uthe asebeqeda uyithatha le mali bazomshaya singijaha ukubona belwayo manje mbona nendlela ambuka ngayo nje bafethu Ya, samhluhlukanisa ngasekhaya. Ayibo abayishayile-ke le uba Sesanathi fethu fanele-ke imazi uSesanathi ngoba fethu indlela akasibhala ngayo iscript yibo fethu besingijaha ukuthi kumele kodwa fethu ubhala iscript ukuthi show uzayithatha imali abali oh ma ha sebedukile yabo mama sesisho i-situation enje mina mhlawumbe mengathi okay show mfethu yangala mina ngishone ngala simple mama mani endaweni eyodwa noba 2 nya ngathi ahambanga kahle ke la inja Ngeke
Ngingakusiza kule nkinga obhekene nayo. Ngifuna ube bodyguard lami. Ngusungibhedela wena uhambe la. Njengamanje ngakusiza kule nkinga obhekene nayo. Oh, Kombe. Ithekeni nalo mjidi ifuna imali. Ithekeni inemali. Wena kube wena ubhena le situation, uma uzoyithatha yini imali okube usizwe, let me know in the comment section. Intombi yakho idinga lento. Musawu ukungibhambela. Ngamphaphile. Yeyi, ungakulingi ungizami. Ngisiza wena la. Hayi. Mengasibe bodyguard lami, ngakholela u20 njalo ngesonto. Deal or no deal? Deal or no deal? Deal. Uyaqala kusasa ukusebenza ngo9 ekuseni. Ngizoza kwena. Sawuyithathile-ke le deal. Comment. Ama-comment. Nangu-ke okay bafethu, nangu Spiliwe. Nangu Spiliwe, okay sure. uSpiliwe ne-character akayidlalayo, udlala i-character ngathini? Udlala i-character le yokuba i-boss kwi-squad. I-squad sakhe sibizwa nge-Plastic Gang. Kodwa Nkosi yami, asenzanga lutho thina. Senzanga lutho. Asikaze simthinte thina, asikaze simthinte. Lutho. Already baxolisa. Sanolokho ningibala isicefe. Bafana bami. Funa ngijoyina i-plastic gang. Ngenkani. Khona inkinga. Good. Manje ngaphambi kokuthi nginamukele ku-plastic gang, funa ngi-check ukuthi ngiqine kangakanani. Kushange impama. Mekwakhala noma hlikihla, ngeke ngiyibale. Okay bafethu, wena-ke uma ungavuma in your own opinion, comment down below. Uma ungavuma nje uthi omunye umjida akushange impama. Uyakutshela ukuthi uzojoyina isikwasi sami ngenkani. Kushange impama. Mawukhala ngiyibali. Wena nje ngisho noma kuthiwa umsaba mina ngeke ngivumi mina mfethu. Ngeke uze ungijoyinise into engingayifuni ngenkani. Kodwa vele-ke bazoyijoyina ngoba nje character abayidlalayo. Phinda ngenye. Uzome uqinisele njengendoda. Qini. Mekwaqina-ke qinisele. Ubusimembe we-plastic gang ngokuphelele. Yini? Ufuna ukubaleka? Khona inkinga. Yabo manje into esenzela ngoba le 3 le character abayidlalayo kuba ama-character yokuba igwami. So manje into akayenza Spiliwe mfana nokuthi uyabasiza yabo. Lutho Nkosi yami. Lutho. Zaniniki nihlaba ngeimpama. Nenhlanhla futhi uthi ngijoyise i-plastic gang. Into beniyenza ukuthi nazo ngingaphindi niyenze. Samba sami. Nangu mfana Okay waqhamuka. bafethu, Yena uplayed lo nethenya sekhohle igama lethenya. Ngakhe video lami. Usiqedile. Oh ngo. Konje start because akusanethi. Oh. Sizophela vele le video. Yaxolisa lokho siswami lo sisama umuhle. Ningamboni nje ngama comment ngoba ngizonizika. manje ngisamcasukela. Ngazi ngenze njani ngaye. Hayi gangster love musuku ba week. Ngeke nje yeke umfana oqaba intombi yakho kanjalo. Kumele ajeze nje lo mfana, kumele ajeze. Awu. Ngikhumbula phela le enye episode iwena nje
owafuna uqabula leya thekeni ngoba uBlade uqabule ithekeni phambi kwakho. I mean wena wafuna uqabula leya out. Kodwa bafethu naye i-character ayidlala uBlade i-ghost like ngiyakhuthama kwi-character yaBlade. Like uBlade is one of the most feared characters kule show yabo. Ngiyazi ukuthi u-ede i-sound effect yempama, kodwa ngoba ngendlela kublenda ngayo i-sound effect ne-slap bukeka sengathi isha ngempela. Uzomphinda ngeke. Oh, okay, man. Ngiyambona umjida oshayite yena okwi-plastic gang uyena lo Blade aze kuyena. Buka nobaba sijoyina iphathi. Angizile wena mfana. Ngize kulo mfana lo waqaba intombi yami. Ushaya sengathi angizwanga ungibiza ngomfana for once. For once nje. Yazini, ngamthatha mfana zengayi la. Uza yami. Ifisa kushona khona wena mani. Uzogcina wena, uzogcina. Senginikile benifuna. Nami sengifuna ngokwami. Funa join i-plastic gang. Yeke ukubone lokho. Funa join i-plastic. Inja. Abethi character Blade nane voice yakhe. Phinde wamnandi uthi ngeke ukubone lokho. Gang ngenkani. Nami sengifuna ngokwami. Funa join i-plastic gang. Yeke ukubone lokho. Ngithi ifuna join i-plastic gang ngenkani. Hayi bo. Yibo nawo bonke pho Blade. Khona ukuthi ayadlala lo mfana lo. uBlade phela fana nokuthi wonke umuntu uyamsaba, ne-plastic gang yamsaba uBlade. Mtshele mesevule ukuthi kuphethe mina le nto uzulu. Phinde umtshele mesevule ukuthi mesicabange kahle aze kumina. Now that's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed the video, please go ahead, smash the subscribe button, and please go ahead and smash the subscribe button to Sesanati Studio. Go ahead.
And bafethu, cela nikhommente ukuthi yiphi uba umuntu i-character akayidlala. Khona umuntu ongavelanga kodwa. Khona lo muntu ongavelanga. Angifuni ukusho ukuthi uba. Kodwa khona umuntu ongavelanga. Yeah. Yeah.